Hey my people, sanibona. Iyakufuna isifunda nomqondo. Khona lapha efuna siqondisane khona nje kakuhle nje. And abantu baseMampondweni niyazi Induku Yethuna vele ngiyayiphatha, ngenza into zenzeka. Yabona namhlanje kuseni ukuvuka. Thola ama calls abantu. Wena bayajabula. Hey ushayekile usibani. Hey ushayekile siyajabula. No. Awu celebrate kanjalo. Uza straight esigodlweni, nakumele uthi ubonge. Noma ubonge ngani, noma ubonge ngomlomo is fine. Hayi efonini into yokucupha ithuna ngokwami mangisikhulumela mina manje ngicupha ithuna mina kuyinto eyi-risk nakumi yabo. So manje ipaparasha ukwazi wena okokuqala la eMampondweni niyazi ukuthi le Nduku ibaseyibabhonye kanjani abantu abaninzi yabo. Angikhalazi ma compliment wenu or in but kaloku yonke into ufuna ibe nesidima sayo ngoba ukucupha ithuna nje kuyinto very dangerous mase uyenzile le nto leya uyabo. Bakhona ukuthi wakulandelele worse and worse lapho nje bangikhuluma kanje ngenzela nawe ukuthi i-protection nje ngendlela emnandi ungajabule ukuthi vele sewunqamukile, jabula ngendlela eright yabona masazofona into ukuthi uhleli nabangani bakho wena. Hey ama-calls namhlanje kuseni hayi ayandida nisuke ngijabule kakhulu dasho nathi le Nduku Yethuna vele induku mina le ngiyiphathayo vele ngenza into zenzeka ithuna ngiyalicupha huthi kodwa kuyangijabulisa ukuzwa lokho abantu bejabule senzeka izinto. Makhosi 072 744 7804 Makhosi bathi uSolomon udokotela phansi eStern Cape lisikiseke Emampondweni. Mfana semushaka kakhulu lo kodwa ngomsebenzi yekujuliwe baba kade but ngokuzalwa vele ke umfana semushaka kakhulu semncane. Makhosi into siyenzeka Makhosi Induku Yethuna ikhona.